Bhayela ndini. Hawu. Buyisa. Ya nakho. Basewu-5 man, basewu-5 man, man, balinde. 5 42. Khulumani nonke ninabanye, aninankinga ni yozande. Yabona, khulumani iyazi inja engithi ayithule manje. Okay, 1.1 ngifuna ifike 2000 labantu. Sebekhona 1.6. Breathe in, breathe out. Okay. Ay, 2000 2.3 manje. Angobe sibonani seku-right ke. Aseku-right. 2.7. Hawu, 2.7. Asilibele nje kufike 3000. Ngeke sihlale laba bantu lapha. Uma ukuthi abafiki 3000 siyabavala ke manje. Ushona inkani out. Vele bazongilinda. Uyabo? Noma ngabuya kusasa, yabo. Cut, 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 cut. Noma ngabuya kusasa bazongilinda vele. 3000 3.2 manje. Bana ba close to 4000. 3.4. Okay. Kubuka ngozendalo. Kulukutu Memfu, sesifikile yithi lapho. Ushilisi lo ibhekile impela, nivule kahle amehlo, sengikhona impela, ngilala ngikhona. Ngibingelela sonke isizwe esikhona la emhlabeni. Ngibingelele isizwe samabhinca, njengoba ningibona nje, ngibingelela insizwa impela. Ongazi ukuthi ngiyinsizwa, hayi nawe useyofika nje azongivakashela, ngiyavakasheleka kodwa hey, inkinga leyo. Mangibelela amabhinca wonke. Namhlanje njengoba ngilana nje, zolungisa, zoqondisa isizwe samabhinca nokulungisa i-country yonke. Umuntu azi ukuthi la ahleli khona akahlale khona, angafuni ngalokho gcogco, uqonde ukuthi ukuphi la ukhona. Into kade sayiqala iyamabhinca, suka sekhona umgqumeni, angibe la ngikhona ukuze wonke umuntu ezocaciseleka. Lento kade sayiqala, nabakhona njengamanje bafikela kithi. Njengoba ungibona nje, ungibhekile, uyangibona, ngithi uqondile, uyangibona. Bakubona. Ngiyabona bangibhekile impela. Kade sayiqala into kulento yamabhinca, kufuneka iqonde amabhinca, futhi ayazazi amabhinca ukuthi afunani la. Uma sengikhuluma ngezomculo njengamanje, ngoba ngikhuluma nje, bengisebenza neqhawe ibhovu umgqumeni. Ongamazi umgqumeni nofika manje akazi ukuthi wakhona umuntu othiwa umgqumeni emhlabeni, ibhovu likadikadika, umuntu ekhathele buye okhuleni. Uzothini ungavumi wena? Ngakho njengamanje njengoba ngihleli la ngalesi sikhathi, hayi hayi ukuthi kuyiphutha uma ngihleli la, ngihleli endaweni efanele. Ngoba ungibona ngihleli la, ngifuna uqonde nje bafowethu, kufanele uqonde ukuthi njengoba ngila, ngihleli Ngihleli neqhawe. Umthandeni umfo kaManqele. Isuke emdletsheni. Njengoba hleli la hleli khona nje ahleli ngephutha nahleli ehlalweni sisifanele futhi sisifanele ihlale hleli kuso ngendlela efanele. Ngifuna nicaciseleke la ekutheni ukuthi ke isizwe samabhinca kufuneka siholwe ngokweqiniso amabhinca athanda iqiniso noma ngakhona manga kodwa ayakholelwa eqinisweni amabhinca angibelanga nje la ngikhona njengamanje ukuthi ke njengoba nazi ukuthi bengisebenza nenkosi kamaskandi ibhova kade kade kumgqumeni umuntu ekhathele kuyo ekhuleni akekho ongakwazi lokho nobani futhi othi akakwazi lokho ngabe uyashendeza angithi siyaxoxa waphinde wasebenza nenkosi oh wasebenza nenkosi kamaskandi yebo kunjalo impela vuma ukuthi emveni kwalo inkosi yamaskandi kwaba umjijelo ngiyakhohlwa ngiyavuma impela thani eh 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 uyabona okay ubani wayecula nomjikijelwa beze bethe emahlombe engathi manje ubuhle begubazi lento engishoyo ubani wayeshutha nomjikijelwa acula nomjikijelwa beshintshane ngamazwi bekhipha i-album angithi umuntu owaziyo ngamabhinca noqondayo futhi umaskandi Khuluma nami ungakhulumi nabo yabo uma ukhuluma nabo bazokubhayizisa izinja lezi okay khuluma nami ngqo lalela khuluma nami ngqo nje ubani wayesebenza nomjikijelwa ezecule naye uyayizwa into engishoyo ngiyazi ukuthi mina mana bhuti ushilisi ngiyazi ukuthi lezi zo life aliyijwayele nami angiyijwayele yabo njengoba ngizokhuluma la heyi umkhulu kabi u-20 minutes la uyabona ngifuna nje ngifuna ngifuna nje ukuthi nqampu nqampu kuphele mfowethu khohlwa amabhinca amabhinca mfowethu agcwele yonke indawo khona ngisho ngizwa abantu abagqoke ivesta yengwe aze ngigqoke ivesta yengwe mina uyabona so manje khuluma khohlwa amabhinca khuluma nabantu njengamanje mfowethu eh ungakhonjwe ngasibhamu ubani owasebenza emveni kwebhova likadikadika kunina nezinkabi zikamgqumeni kwaqhamuka umjikijelwa ngithi waqhamuka umjikijelwa impela wama okay wasebenza nobani umjikijelwa umjikijelwa abantu wasebenza nebhova kadikadika nomgqumeni okay emveni kwalo qhamuka kamjikijelwa umjikijelwa ngithi kwaba inkosi yesibili kunjalo waba inkosi yesibili umjikijelo yebo angikushendezi lokho nje songakhuluma nje uma uma ukhuluma uthi uyashendeza hayi lutho asibambi imihlangano uma sokwenza izinto yabo yebo njengoba sikhuluma nje kumanje uma uzasiqondisana wokwazi ukuthi siqondisana vele on air ngoba vele asibambi imihlangano eh senzela ukuthi siqhubeke nohambo siye phambili yaqhubeka mfowethu qhubeka qhubeka bhuti omdala umjikijelo wenkosi yesibili yebo kwahamba kwahamba endimeni kwase bakhona ondabuzekwayo yebo kondabuzekwayo engani phela igcokama lalikhona lapho yilo phela lele elalishuthile ke bemisema indololwane besashutha ngoshuni lo wakudala wethu yebo wezwa impela ukuthi wakhuphuka lakhuphuka igcokama lapha umjikelo wezwa umfana nangu umfana uyakhuphuka le lasho nechala futhi umfana umncane impela kodwa ngiyakuzwa ukuthi uyakhuphuka yakhothama inkosi yesibili ubani umjikelo ngithi phela mfowethu yebo kunjalo yebo yona nkosi yesibili leyo yebo njengamanje ke nje sinenkosi yesithathu manje inkosi ayibekwa sidala inkosi ayibekwa iyazalwa inkosi iyazalwa nesikhonjile ukuthi inkosi kusuke kuyifanele ukuthi ibe inkosi hayi ukuthi sekufanele kuphikiswane ukuthi inkosi le nale ngikhetha yiphi ayi inkosi ayikhethwa njengamanje inkosi ekhona ebusayo njengamanje igcoka melisha umthanyelo mfo kaManqele mfo waphosa kwenyathi angishendezi ngiyaqonda nje sengalumela nje kuwo ngoba phela kuyalumela noma noma nakubani umlunywa isilonda vele fanele kusinwa ngoba suke sifutha nami ke lapha angene lapha eyilondeni zakho manje uma ulunywa utwayi lakho uba noba notwayi lakhe uyabona njengamanje ngihleli nenkosi yesibili inkosi ngihleli nenkosi yesithathu umthandeni mfo kaManqele iyabhadala lenkosi angithi anganjengamanje nje yonke into ikhuphukile ayikho into engakhuphukile Angithi uyasibuka siyacebeza singoshilisi. Kuthiwa ikhehla elidala ushilisi. Njengamanje khona khona nje. Kodwa buka ukucwebezela kuna. Mani ikhehla elidala kodwa liqhunyelwa izimvu. Hayi angeke liqhunyelwe izimvu. Angeke lutho izimvu phela. Ufulawa ekhanda ngeke. Khohlwa. Okay. Okay no akunankinga qhawela kithi ngoba ngiyaqonda ukuthi size singilindile. Akunankinga qhawela kithi. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Cha bhuti ngibukele nje ukuba nawe ukubona ihlala ohleli kuso hlala kuso akekho umuntu ogudlula kuso esakho sekuqondile hlala phezu kwaso nje uhlale. Ngiyabonga qhawe lami. Yize sohlale ngunika sona hlala phezu kwaso. Ngiyabonga. Akekho ozokugudlula lapho. Ngiyabonga qhawe lakithi ngiyabonga. Yeah. Kunjani la? Weyinsizwa. Thani ji. Weyinsizwa. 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 Yile imali. Yile imali. Yile imali. Yile imali. Awusiba ngumcebo la siba ngumnothi uzala nkomoli kulomuzi. Nomunye uthi yami inkomo. Nomunye uthi yami imali. Ninjani mabhinca? Legama lamabhinca lihambe lidadazwa nje noma everywhere you go. Wonke umuntu ibhinca bhinca bhinca bhinca. Abazi abantu ukuthi amabhinca ahleli separate. Separate. Bafowethu, umthandeni lo kwamanqele, umshovu enkani kwabanenkani, indlaba ephika amambathi sebesula amadevane. Ngizalwa uMashandu, bese kuthi ubaba wami kuba ukuphosa kwenyathi ukushesheliza. Igama la amagama akhe mabili. uMankunsela, elinye usebenzela abantu Manqele. Ubaba wami ukuphosa kwenyathi zibongo zakhe nje zomnsizwa. Akikho ke lapho ke bafowethu, ngifuna ukunqamulela ngoba ngiyazi senasebenza ngedatha ninama 2000. Ngey'khathi zethu thina sasingalazi idatha, idatha nje siyaliqabuka nje. Sasingalazi idatha thina. Kwakusebenza iposi. Ya, uthumela incwadi eposini, kuye kube njeya, kube njeya, kube njeya. Leli datha leli datha lenu leli, bafowethu siyahlonipha nalo ngoba phela isikhathi senu. Bafowethu, umthandeni lo igcokama elisha, umshovi enkani kwabanenkani, indlaba ephika amambatha sebesula amadevana, umshovi enkani kwabanenkani. Phungula ndoda yesintu amacala. Uyabona? Kwasa sakhokhobisa insimbi ngomnyama, kwasa savuka sadla umuntu. Phungula ndoda yesintu amacala. Uyabona? Ngilana ke bafowethu. Njengoba ningibhekile nje umhlaba wami, ngiyabona nithi 6 something. Senibheke ku-7 manje ngoba nifuna ukuzwa ukuthi ngizothini. Angizunkanta kakhulu ngoba le nto yo life le nalento yokukhuluma kanje ukuleva inabanikazi bayo. Abanikazi bayo bayakwazi ukuyimanage, uyabona. Mongo yena umnikazi ukuthi uyakhuluma, uyalanda, uyalanda. Awukwazi ukumanage lento, uyabo. So ke ngizofisa nje ukuthi ngikhulume into, ngikhulume izinto ezimbalwa ezizimpendulo kuyona yonke imibuzo eninayo. Bayabuza abantu ko TikTok bathi igcokama elisha kuwukuthi igcokama this, igcokama that. Bayabuza abantu etimeleni, bayabuza abantu ematekisini ukuthi igcokama kwenzakalani. Abantu abanazo impendulo, abanayo impendulo ngoba kulindeleke kahle wena nesifuba. Lalela, abantu abanazo impendulo ukuthi abanazo impendulo abantu ukuthi ilokhuzana igcokama elisha liphendula lithini kuyona yonke into ekhulunywayo. Sebekhulumile abantu, abantu basho abakushoyo, abantu bangamagagu ngendlela engafani. Ingakho kuthiwa ukusina kwamagosa akufani. Makuthiwa ukusina kwamagosa akufani, kusuke kusho ukuthi umuntu osinile unga-expect ukuthi nozolandela uzosina njengalona obesinile. Uyabona? Kungenzeka ukuthi uthole ukuthi kunabantu asebeqhamukile bakhuluma baba life la ngendlela abakhulume ngayo, mhlawumbe bakhuluma kahle kunami, mhlawumbe bakhuluma kabi kunami, uyabona. Kodwa njengamanje Kuzokhuluma igcokama elisha, umshovi inkani kwaba nenkani, indlaba ephika amambatha sebesula amadevana. Uyabona, inkosi yomaskandi uqobo lwayo. Uyabona, ngifuna ukuthi nicijise indlebe nilalele ukuthi ngizothini, njengoba ngikaze ngiphendule. Selokhu kwaqala kukhulunywa ngegama lami, abantu abanye abantu belidonsa njengesidwedwe sidonswa yimidlwane yezinja, abanye belidonsa belibhekisa le, abanye belidonsa, abanye belinikiza. Angikaze ngize ngikhulume, uyabona, angikaze futhi ngiyiphawulele. Kodwa hhayi ngoba ngingenawo umlomo, ngoba ngilona idlozi, ngisaphila ngisadla nhlamvana. Nhlanhla yini enkulu eninayo leyo ukuthi ngisaphila ngisadla nhlamvana. Mhlawumbe ukube ngifile ngisekho, bengizoqanjelwa amanga njengamaqhawe asedlula. Maningi amanga aqanjwa njengabantu asebedlula, niwakholwe. Ngifuna ukuthi ngikhulumele mina-ke njengamanje, ngiphila ngidla nhlamvu, ngiphila kuyimina ngqo umshovi enkani kwaba nenkani. Uyabona, bakhulumile abantu kule mcimbi okuthiwa ngiqashiwe kuyo nemcimbi okuthiwa ngiqashwanga kuyo, kuthiwa kungenxa yokuthi mina ngilihlaza. Uyabona, njengoba kuthiwa mina ngilihlaza nje, njengoba kuthiwa ngilihlaza, kuthiwa ngingumuntu wempi, mina ngumuntu onodlame, kuthiwa ngiphatha amabhomu. Uyabona, kuthiwa ngiphatha ibhamu, kuthiwa yonke into ngahlule icabanga emhlabeni. Abukho ububi engingambeswanga bona, kodwa bube bungangifanele. Bungifanele yebo, uma ukuthi wena uhleli lapha ekhaya, awukaze uhlale negcokama elisha, futhi awukaze uhlale uthole ithuba lokuncokola nami, uyiphuzele. Hhayi, hhayi siphuze ngoba mina ngiphuzi utshwala ngebulungu, ukuthi uyiphuzele kwe ulalele lapho uyiphuzele, uzwe ukuthi igcokama lomuntu onjani, uncokole kube mnandi, kuhleke kube njeyaya. Uhleli lapha ekhaya, so ngoba uhleli lapha ekhaya uthatha yonke information oyizwayo eshiwo ngabantu abangithandayo nabantu abangangithandi, abantu abangifisela okuhle nabantu abangangifiseli okuhle. Ngilana-ke bafowethu, aziningi izinto engizoze engizoyiphawula. Ngizofuna ukuthi ngihlale ngixhume nje, ngihlale ngqo emhlolweni, ngoba lento le yokuba live inabanikazi bayo. Kahle kahle into yabantu abanamanga lento, yes, into yabantu abanamanga lento. Uma kwangena insizwa la, ifika insizwa kube ngathi uyabona bangiphuma la, kuyothiwa kuthiwa uyahlanya lo, ngoba yini? Akuyona into yami vele le. Uma uthi ngiyahlanya, lo muntu othi ngiyahlanya ningamsoli, u-right, ngoba vele akuyona into yami le. Uyabo, ngingena lapha ngoba ngiphoqa isimo. Njengamanje angisazi ukuthi ngingena ama-call ngapha nangapha, kuthiwa uthini. Uyabona into engishoyo? Khuluma gcokama, uthini? Yabo, obani nobani abantu, umhlaba uthi ngawe, uthi ngawe, wena uthini? Uthini ukuphawula kwakho? Uyabona, okwami ukuphawula nakho-ke, ngizophawula izinto ezimbalwa. Noma ngaphambi kokuba ngiphawule, ngifisa ukuqala ngibonge, ngoba noma ngabe kuthiwa kunokukhuluma okungakanani, kodwa kuhlale kukhona leyo nto leyo ukuthi mina ngiyiciko. Angeke ngithi ngingena lapha live bese ngizongiqhamuka ngizokhuluma njengabo bonke abantu abahlale bedwedweza la. Uyabona, mina ngizile ukuzodwedweza la, ngizonikeza nini impendulo ezimbalwa futhi nakhona mhlawumbe ziwu-2 noma ziwu-3. One, number one, ngicela ukubonga uNkulunkulu umnikazi wezulu nomhlaba. Mangithi ngibonga uNkulunkulu, ngibonga uNkulunkulu lona owanikela ngendodana yakhe kuphela kwayo, okunguJesu Kristu, wanikela ngayo ukuthi ifike emhlabeni izophila impilo yabantu, ihlukunyezwe ize ife, ithwale isiphambano, igwazwe amanxeba, ishaywe ngemvubu, ixetshulwe ngemvubu, ize ife, ifela ukuthi wonke umuntu oyophila esizukulwaneni eseyolandela athathe isifundo noma asike iphethini empilweni yayo. Ngizobonga uNkulunkulu. Uyazi ukuthi ngoba uhleli lapha ekhaya, ziningi izinto ongambonga ngazo uNkulunkulu. uNkulunkulu ungambonga njengokuthi ulalile wavuka uphila. Ungambonga uNkulunkulu ngalokho. Abantu abaningi inkinga yenu eninayo, ninenkinga yokuthi nihlale nifuna. Wathi umfo kaMolo, umfo ubheka umuzi, umfo kaLuthuli, wathi umuntu akadeli, umuntu uhlala efuna. Nihlale nifuna, anibongi. Uyabona, nihlale nifuna, anibongi. Ngokuyinika isithuba nje ubonga uNkulunkulu. uNkulunkulu kungambonga ukuthi ulalile wavuka uphila. uNkulunkulu ngambonga ukuthi usakugcinela umama wakho. uNkulunkulu ngambonga ukuthi usekugcina usakugcinela abazali bakho bonke basaphila, ubaba nomama. uNkulunkulu ngambonga ukuthi noma bengekho abazali bakho ubaba nomama, kodwa wena uyaphila futhi uyakwazi ukulala endlini enophahla. Uyabona? Awulali esigangeni njengenyoni. Ziningi izinto ongambonga ngazo uNkulunkulu. Nami-ke ngifuna ukubonga uNkulunkulu. Ngifisa ukubonga uNkulunkulu ukuthi ngingenile endimeni kamaskandi, bangithanda abantu. Ngacula ingoma, ngiyakhumbula ngaduma ngoMalavisto. Abantu bebengazi nokuthi ngiyaswenka mina, uyabona. Lento yokuswenka nje evele nje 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 nje. Abantu kunjalo madoda. Ehhe. Babengazi abantu ukuthi ngiyaswenka mina, ngangilethwe mina, mina kuze ngiqale ngicule, ngangilethwe umculo. Ngashaya ingoma ethi ukhanda shisa. Ngiyayishela yona iyangilwisa le ntombazane, njengoba ishaya abafana kanje ngeke uthole umendo yona. Ingoma yami yokuqala leyo. Oyisibili kwaba i-xenophobia, ukucwasa ngokobuzwe, lapho engaprofetha khona ukuthi kuzoba nodlame eSouth Africa, lwaba khona ngempela, uyabona. Kwaphinda kwaba uMalavisto, lapho engavunywa khona indidane, umtshengiselo umfo kaGcweza, indidane evamise ukudida abaningi, yangivuma lapho indidane ingivuma ngihlukanisa unyaka emkhakheni womaskandi. Angithi angisazi kumuphi unyaka, kodwa ngavunywa indidane lapho ngikhipha ingoma ethi Malavisto, wobuya sidu lami nomkhuhlane. Okay, so ngifuna ukuya la kunomcimbi noma kunemicimbi emibili abantu abafuna iy'mpendulo zayo. Umcimbi wempucuzeko, bese uzoba umcimbi wengoma kazwelonke. Ngangixolela uma ngibheda bafowethu ukuthi ngoba lento ethi zwelonke yinto nami esengiyithatha nje, ngithatha njenge ungazi ukuthi nginalokhuzana, ungazi ukuthi nginelokhuzana, nginalento yini lento le, ngathi nginama-shares kuyo ngoba nje yinto, into ethinta, into exhumayo kimi. Kunomcimbi kazwelonke, kunomcimbi wengoma kazwelonke nomcimbi wempucuzeko. Ngifuna ukuthi laba abaney'mpendulo, laba abafuna impendulo emakhaya esayidini lami njengegcokama, ngibatshele ukuthi emcimbini ingoma kazwelonke angikaze ngize mina ngimenywe, angikaze futhi ngize ngifonelwe, angikaze futhi kukhulunywe nami. Akekho umuntu ongifonela ngengoma kazwelonke. Cishe ngabheda ngathi isikhopha sikazwelonke. Akekho umuntu ongifonela ngengoma kazwelonke, akekho umuntu ongifonela ngempucuzeko. Okay, mhlawumbe uzodideka. Akekho umuntu ongifonela ngengoma kazwelonke. Lesikhathi ngingafonelwa kwangicacela ngokusobala ukuthi shuthi ngiyabandlululwa entweni ethinta amabhinca noma ethinta abantu abafana nami bebalele emnyama, uyabona. Ngase ngicabanga ukuthi okay, angizenzele okwami-ke mhlambe okuseceleni, ngoba akekho umuntu ongavuma ukuthi lesikhathi ngingamenywa babekhombisa labantu ukuthi angilutho kubona, uyabona. Kwase kufanele ukuthi mina njengoba mina umculo noma mina ububhinca ngiphila ngabo, mina ngiswenkisa amabhinca, mina ngiculela amabhinca, kwase kufanele ukuthi mina-ke njengamanje angiphrovele wonke umuntu, ngoba ibhizinisi lami leli, njengoba kuyibhizinisi lami leli, kufanele ngikhombise ukuthi mina kufanele ngi-advertise kuma-customer ami, uyabona. Banga-advertise kuma-customer ami, okay, kufanele ngikhombise ukuthi nginamandla angakanani, noma ngingekho kuyingoma kazwelonke, kodwa kufanele ngikhombise ukuthi ngikhona empilweni yami nje, ngiyigcokama elisha, ngumthandeni, ngingumfo waphosa wenyathi ukushesheliza. Ngase ngihlela ukuthi ngizokhipha i-album ngaleyo date, ngoba ukhipha kwami i-album Ngangazi ukuthi kuzongivikela ekuthenini labantu abathi angilutho mina, uyabona. Mina ngizokwazi ukuphikisana nabo ngithi mina no, nina nisha ngilutho kodwa mina ngiwutho. Ngase ngikhomba isigcawu kuphi? E-workshop. Ngathi asihlangane e-workshop. E-workshop ngangizokhipha i-album ka-SK, isikhova sikazwelonke. Bafika abantu bagcwala bathi, uyabona. So angikaze mina ngithumele i-email kubaxhasi noma kumasipala waseThekwini ngithi mina hey masipala angiqashiwe la, noma mina angiyona ingxenye la, kodwa into engayenzayo ngahlela ukuthi ngiprove amandla ami ukuthi mina nginamandla angakanani, ngoba ngayitshela ukuthi benza igame laba bantu, uyabona. Nangempela ngayenza igame le ababengifuna kuyona, labantu babethi ayikhali, nami ngase ngithi ezansi babhema, ngithi yabona, kodwa ngendlela enhle engenayo i-corruption, engenayo i-violence, uyabona, engenabo ubugebengu, engenalo udlame. Ngehla mina ngahamba ngasuka eGoli, ngehla ngaye eThekwini, ngihambisela abalandeli bami i-album e-workshop. Nangempela abalandeli bagcwala e-workshop bathi shayi, uyabona, babegcwala e-workshop. Ngaphuma ngebhanoyi ngiyobabona. Uma ngihamba ngiyobabona, kwasuka abahleli bengoma kazwelonke okuwuMcineka noGay Ngcobo, basuka bazongihlasela eVirginia Airport lapha engangizokwehlela khona, ngoba ngangihamba ngebhanoyi. Ibhanoyi-ke ngisuke ngenzela abanye bangukuthi bengibone ngisemoyeni, bephinde bengibone futhi noma sengiphansi. UGay wakaNgcobo noXolani wakaMcineka kwathi bangisuka ngebhanoyi ngiyobona abalandeli bami e-airport, babona ibhanoyi lidlula libheke e-workshop, base becabanga shuthi lesikhathi ngidlula indlela idlula khona lapha ababenze khona lo mcimbi ababengibandlulule kuwona mina, njengokuthi mina shuthi mina ngilona iciko lamaskandi, beze bethumele ngisho amaciko noma bethumele ngisho abanye omaskandi ukuthi abenze ama-interview, bengibhinqa mina bethi angiyona insizwa, ngikhulela ngamakhaya, ingoma ngiyazi. Ngacula kanjani into egidisa abantu ekubeni ngingazi ukuthi ukugida kuyini, uyabo? So indlela edlula khona iya e-workshop, mangidlula khona angibonanga mina, ngoba umhlaba uyashintsha masuphezulu, awufani naphansi. Lesikhathi ngidlula khona mina bajabula abantu. Ngiyakhumbula ukuthi udriver sasasaza xabana naye, ethi udriver nakho la, ngithi mina iyakhona la, iy'thombe engiyithole efonini akuzona lezi, abantu bebegcwele lapha kade engiyakhona, labantu bancane labantu akubona khona lapha engiyakhona, uyabona. Wathi udriver yikho la, ngathi mina iyakhona la, waze walehlisa ibhanoyi, malehlisa mayelehlisa ibhanoyi, ayi labantu bancane laba bantu, uyabona. Ngithi mina mfethu angikaze mina ngibhukhe istage sika 40000 mina lapha mfethu, mina ngiyixakekele, mina ngiyi-artist, mina ngumculi kamaskandi, umsebenzi wami yiyo lo mculo. Ngize ngaye workshop ngoba nginga-afford ukuthi ngingaba nestage sika 40000, understand? Ngathi akukhona la, wathi yena hayi yikho la. Lesikhathi sisaphikisana bavela abantu bathi izandla, uyabo, kanti esikhathi abantu bethi izandla khona abantu abacasukayo lapha phansi, uyabona. Angingazi mina ngizenzela into yami, ngoba nami ngizama ukuthi kulungile bafethu angilutho, ngoba ngingelutho kunina, kodwa ngicela ukuthi kulabantu ababili abathatha ngibe yutho kubona, angibakhipheli umculo, ngoba mina into engihlanganisa nabantu umculo, akukhona ukuswenka, akuyona inkani, akukhona ubuxhwanguxhwangu, yabona. Njengoba nina nithi angilutho, ngicela ukuthi njengamanje ngiveze ukuthi mina ngiwutho kubantu abawu-3 noma abawu-4 noma abawu-7, bangifice bangifike uma ebona ukuthi ngilwa naye udriver, wathi hayi kulungile mfowethu asihambeke siya kuphi, ngathi siya workshop, washo ukuthi uyazi ngoba nabaya bajwayele ukuhamba emoyeni, mina ngijwayelanga, mina bangibona umhlaba phansi uyafana, bangibona nje ziwushaya lapha, nalesikhathi ngiya kwaMgube nje, Ngangihambe ngikhomba yonke imicimbi la ngithi yikho kwamgube la bethi akukhona uyabona. So ngasuka ngaye workshop bangifika workshop ngababona ngathi nampa kabami abantu yabona babe baningi begcwele bethe ngajiya kabile workshop ngase ngiphuthuma eVirginia Airport ngenzela ukuyokwehla ukuze ngigibele emotweni iFortuner iFortuner yami iFortuner yami yangilinde khona eVirginia Airport ukuthi ngisuke ngihambe ngiye kuphi ngiye workshop mangingena kwi-Fortuner yami sengibheke sengibheke workshop esangweni kuney'moto ezingivimbile manje uyabona lezi moto ezingivimbile eh angizazi kodwa ngathayima uyabo ngoba nami ngiyayibheka izinto ngendlela engiyibheka ngayo uyabona ngatshela umasondo umasondo wayedrayiva imoto ngathi masondo awuzame ukuthi ube ufocus uyabona lezi moto lezi masisuka eVirginia Airport kwavele kwa kwasuka inhlamvu zasilandela zankanka iFortuner left and right kwaphuma ibhamu kwaphuma isibhamu ngapha kwaphuma isibhamu ngapha sihamba ngathi mina masondo gxamalazela ulayini lona omhlophe wawugxamalazela ulayini omhlophe sahamba saze sayofika sahamba sihamba nje kuvela isibhamu ngapha kuvela isibhamu ngapha sahamba saze sawufika ngase ngasolwandle ngakuleli hotela ekuthiwa yilokhu ilangeni hotel ilapho-ke safike sama khona ngqi uyabona ehe ngiyabuya ngizongichazela ngiyabuya ngizongichazela khona okuncane engisakulungisayo lindani la Right. Bakhala ngodrayive ebhayini ukuthi udrayive ebhayini wathi yikho la Leisha iyangilandela kale. Ngazenzani? Ushuna ushuna shiya amanzi. Okay man, iphi? Siphi isiqalo? Sengibuyile. Beka la. Bangikaka ngey'bhamu eh abangikaka ngazo eh bayijema imoto ngemota ngendlela abayijema ngayo babejema imoto ngabona vele awuthulisela abantu abangale thulisa abantu abangale bayijema imoto ngendlela abayijema ngayo eh kwawukuthi ke ngingena live ku Facebook ngoba ngifuna ukuthi yonke into eyenzakalayo niyibone live ngoba ziningi izinto eseziqanjiwe zingamanga ngami uyabona so lokhu kuba life kwami ngangazi ukuthi kuzonenza ukuthi nibe neclue ukuthi kwenzakalani la ngempela ke ngaba live eh bayijema imoto kwasho ukuthi nami ngangihamba ngangihamba nezinsizwa uyabona kwagcina kungenzakalanga lutho olubi angazi babezokwenzani ngihlaselwa ubani abahleli bengoma kazwelonke nabahleli bempucuzeko lena ekhona namhlanje uXolani Mcineka noGay wakaMcineka yabo babengihlasela akaze bedubule kodwa babesika babesikazi ibhamu nje uyabona njengabantu abazodubula vele ukufa kunendaba ke mina nakho uyabona angithi ayi bangibulala abantu yini abantu bengiphumuza iy'kweleti ey'ngaka abantu enginazo angihlawulile emzini yabantu hey ngafa namhlanje uyabona bangadubula-ke la bantu laqhubeka kusizi kimi ngoba phela ukuphila kuwusizi kahle kahle bengikake ngebhamu bekake ngebhamu imoto yami kanti ang Angiqondi mina ukuthi ngoba enkake yebhamu yini inhloso. Inhloso ngathola late ukuthi hawu bangivimba ukuthi ngingayi kubantu bami abangithandayo. Njengoba ngivimba ukuthi ngingayi kubantu bami abangithandayo, bavimba ukuthi kahle kahle singabikho isithombe esiveza ngimi ngimi phambi kwey'nkumbi zabalandeli bami ezazingilinde workshop. Okwesibili, bavimba ukuthi ngoba phela ngibazi babecabangani, nami ngiyacabangela nje, uyabona, mhlawumbe babecabanga ukuthi ngizoya futhi e-People's Park la babenze khona umcimbi wobandlululo ababengibandlulule kuwona. Nganginakho nje ukuthi hayi bavimba ukuthi ngingayi e-People's Park ngoba mfowethu awume ngoshatini wendoda, awume ngoshatini lapho. Bavimba ukuthi ngingayi e-People's Park ngoba bayazi ukuthi uma ngiqhamuka uyaphazamiseka umcimbi, uyabo. Uma sekuqhamuke mina kuma yonke into ngoba kunegama elihamba phambili njengamanje. Mfowethu vela la, vela la, kunegama elihamba phambili njengamanje, kuthiwa mina ngiphazamisa imicimbi. Angazi uma seninayizwa lento enjengaleyo. Ehhe, maningi amaphepha asaqhamuka athi kuthiwa igcobo liphazamisa umcimbi wakuphi. Ngifuna ukuphendula abantu ngibakhanyisele. Uma kuthiwa mina ngiphazamisa umcimbi, ngifuna ucimeze ngoba umuntu akalitholi iqiniso engacimezanga. Ingakho umuntu ecabanga ngaphambi kokuthi alale ubuthongo. Ngifuna ucimeze nje bese uyibuza ukuthi awu igcokama kuthiwa liphazamisa umcimbi. Ucimeze njengoba nami ngicimezile nje. Hawu, igcokama liphazamisa umcimbi. Umuntu ophazamisa umcimbi umuntu okhipha isibhamu adubule, noma umuntu okhipha umkhonto agwaze omunye umuntu, uyabona. Umuntu ogqoke ishethi elimhlophe nobrentwood omnyama uphazamisa kanjani umcimbi? Isiphi isizathu sokuphazamisa umcimbi lapho? Ntshebe, isiphi? Uphazamisa umcimbi ukuqhumisa isibhamu noma ukusukwa zomunye umuntu aphume igazi bese kuthiwa uphazamisa umcimbi. Isiphi isizathu esikhona lapho? Ngifuna ukunitshela-ke nina balandeli ngoba senenziwe iphukuphuku nina. Wonke umuntu vele achaza into azi kahle ukuthi unenza ilima, uyabona. Uma kuthiwa ngiphazamisa umcimbi mina kusuke kusho ukuthi uma ngifika emcimbini abantu banaka mina bekhohlwe yonke into ekhona, njengomtshengiseni indidana evamise ukudida abaningi. Njengoba kuthiwa ngiwuphazamisa ngiphazamisa imicimbi yamanye amadoda nje, kufanele ngabe sengabolela ejele mina ngoba phela ngiphazamisa imicimbi. Kufanele ngabe sengadutshulwa ngafa ngoba ngiyingozi ngiphazamisa imicimbi. Kufanele ngabe kuthiwa nje nesihluthu isikhotha zezinza singaka ngoba uthi umuntu iziyakhula inwele masefile, uyabona. Kufanele ngabe nginesikhotha zezinza nje izingaka ethuneni lapho ngikhulelwa zinwele, uyabona. Ukube ngiphazamisa imicimbi ngampela kufanele sengafa noma ngabe ngibhadla ejele ngiboshiwe, uyabona. So ke njengoba kuthiwa ngiphazamisa imicimbi kusuke kusho ukuthi abantu base ngifikile bayakwazi ukubona ukuthi oh nansi inkunzi yethu madoda, uyabona. Besuka bonke abantu bethi qu belandela ubhova, uyabona. So ngifuna nazi ukuthi umcineka noMapholoba njengoba bechaza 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 begcwele all over bechaza bechaza ngami bekhuluma ngegama lami, inkinga yabiyodwa ukuthi bengihlasele ngeyibhamu bengivimbela ukuthi ngingayi kubalandeli bami e-workshop ababengilindele e-workshop. Isizathu sabo ukuthi mina ukuthi bona bazama ukunenza nina izithutha ningabalandeli, ngoba abalandeli kwaziwa ukuthi hayi abalandeli bayabhayiza kusukela kudala. Abanawo le mentality yokuthi abalandeli sebashintsha. Njengamanje abalandeli akusebona abalandeli bakudala laba bebekholwa ukuthi kuthiwa uba umgqumeni untshontshe inkomo, u-Alwa washaya umgqumeni ngempama, uyayizwa le ngishoyo. Abalandeli bamanje sebenza i-research ngezinto, uyabona. So abazi ukuthi nihlakaniphile nina, uyabo. Yingakho beqamba lamanga abawaqambayo. Angikaze mina ngize ngifonelwe muntu ngomcimbi wengoma kazwelonke. Angikaze mina ngize ngifonelwe muntu ngomcimbi wempucuzeko. Umcineka ngoba eqhamuka echaza nje, uchaza ngoba esenengcindezi yokuthi uthukwa ngabantu baseNingizimu Afrika, bamthukela ukuthi liphi igcokama, ngoba umaskandi akona umaskandi ngaphandle kwegcokama elisha. Uyabona, ingakho umcineka eqhamuka ezochaza nje. Futhi nkosi yami, uyangidabukisa lela khehla, ngoba yabona mangithi mina amahloni kimi, ngisuke ngisho ngoba ngempela nginawo amahloni mangibona into eba ngamahloni. Umcineka uzakhuluma phinde ayiphikisa yena, ubona ukuthi nkosi yami, uyabona usenkingeni. Omcineka benze umcimbi wempucuzeko engingawazi, ngoba nginemicimbi eminingi, mhlawumbe nginama bookings a more than 100. Lama bookings a more than 100 engiqashwa, imicimbi engiqashwa kuyona, uyabona lemicimbi engiqashwa kuyona, ngiyabhukhwa, ngibhukhwe umuntu engimjuthela ukuthi akabheke uhla lama bookings. Uyangithola? Uyangithola? Yabo, ingoma kazwelonke akaze ngize ngifonelwe umuntu ngaleyo nto, impucuzeko angaze ngifonelwe umuntu ngaleyo nto, akunalutho nje. Uyabona lale email ayishoyo athi uyenzile, ngicabanga ukuthi uyenze emveni kwengcindezi ayithole kumabhinca. Uyabona ukuthi amabhinca athi afuna igcokama. Uyabona, ngicabanga ukuthi futhi njengoba ethi ufonile, bathumela amantombazane, afona afonela uMasondo, uMasondo waphendula wathi le ndaba esengangami, yabo, watshela lowo sisi owayethunyelwe ukuthi afone. Asimazi lowo sisi, noma usisi nje onomali noma usisi onjani. Uyabona, lo sisi wayifona wathi, Masondo, ayingangami, ayingangami nawe sisi, ngicela ufonele, ngicela utshele umcineka afonele igcokama ngoba uyaxhumana nalo, uya une right futhi yokuxhumana negcokama. Futhi mina lokhu ngaqala ukuqashwa kwempucuzeko, ngiqashwa ubani? Umcineko, uyena ofonayo, ngoba kunomunye unyaka lapha impucuzeko okwakuthiwa khona iyakhanselwa, ngeke izibe khona. Umcineko wafonela mina wathi, ndoda, sinenkinga la, impucuzeko kuthiwa ngeke izibe khona, ngicela ukuthi mfowethu usondele sixoxe. Hayi, ngasondela saxoxa lapha kuMo Road eThekwini, kunemahhovisi empucuzeko, sahlangana khona, kwakuyimi, umcineka, kube nomunye umfowethu nje okhona la kumaskandi. Uyabona, wathi umcineka bathi abakade ngikhatsha ngeke bexhase, bengeke bexhase lo mcimbi uma kunezimpi ezikhona, noma uma kungavelanga into ethile ekhombisa ukuthi wena uyaxolelana nabantu abathi ngaxabe. Mina kaze ngixabane namuntu, lokhu ngafika emculweni kaze ngixabane namuntu, kwaqhama sekuvumbuka umuntu kuthiwa ngixabene naye. Lo muntu kuthiwa ngixabene naye, kwathiwa kufanele sihambe siyovela ku minister, umama uZandile, umama uZandile umama Gumede, ushadele kwaMloyi, waye uminister kwa Art and Culture ngaleso sikhathi. Wathi ngeke ngixhase lento yenu ngoba kufa abantu la. Ngaleso sikhathi kwakufe enye insizwa okuthiwa lapha emkhulume yakwaNongoma, uyabo. Hayi, nangempela ngibona ukuthi hayi, lento serious, shuthi bazolamba abaculi abaculi bamaskandi ngenxa yami. Yabona, ngamlalela umcineka, sahamba sayidandi nalowo mculo kwakuthiwa sithini, mina sizwani naye ngempela, engaxabene naye lowo mculi mina lowo. Uyabona, sahamba safike senza leyo nto leyo, safike safika kumama kungqongqoshe owayekhona ngalo sikhathi, owayeqondene nomnyango waka-art and culture, umama uZandile uMasithole Mloyi. Ngaleso sikhathi sashutha, sazaqeda ngisho lento kuthiwa ilokhuzana i-East ne-West, uyabona, ukuze kuphume uxhaso lokuthi u-Art and Culture uxhase ini, impucuzeko. Yaxhaswa impucuzeko, yaba khona kulowo nyaka, yaba khona ngenxa yami ukuthi ngavuma ukuyokwenza leso simo. Ngithe mangiqeda ukwenza leso simo leso, zashintsha izinto, ngoba nje mina ngokudala kwami nje angikwazi ukuthi mina uthola ukuthi ngihlele efonini yendoda ngithi mina happy birthday Mcineka, uyabona, ngisho ngithi ulale kanjani baba Mcineka, uyabona, ngisho ngisho ngale ngithi baba happy birthday, happy birthday, ngizothi happy birthday to you, ngisho kumcineka. Amasimba ngwenzi mina kwenye indoda ngoba ngiyindoda nami, uyabona. So lo muntu okwakuthiwa mina ngiyoxazululwa naye wahlala efonini kaMcineka, waba umnga waphila kuMcineka, uyayizwa ngisho, wanamathela kuMcineka. Mina ngaphatha izwi lokuthi uMcineka uthola isponsor, uthola ibhonsa xhaso umasipala ngenxa yokuthi ucela ngathini, ngenxa yokuthi uzokwenza umcimbi wethu singani singamabhinca. Ngahlonipha lolo siko ngoba uma ngizothi happy birthday uMcineka, shuthi uMcineka sengizokwazi ukumcontrola, ngimtshele noma yini, ngabe yini engithanda ukumtshela yona, uyabona. So manje ukuze uMcineka ngingakwazi ukumtshela noma yini ngimtshela yona, kufanele ngimgcine nje elapha ewumlungu wethu, uyezwe ngishoyo, umlungu umlungu wethu uMcineka. Ngiyazi ukuthi akanatwa njengamanje, ngiyakwazi lokho ngoba iviyo labo linabantu besifazane. Uma kunabantu besifazane ungalingi ulwe nami, ngoba uma kunomuntu wesifazane leyo mpi yakho kufanele ukuthi nje iyacollapse vele. So ngiyazi nabantu besifazane, ngiyalwazi udaba lwabo ukuthi akalatwa uMcineka, ngiyakwazi konke lokho. Ugay umuntu ozebe mhlambe nenkeshezana, ugay lo kaNgcobo, ingakho ugay bemsondeze eduzane, futhi ugay lo bamsondeze eduzane. Ugay uyifunela i-trend nje, ufuna udumo nje ugay, yabo. Nje wangicula ngangithi ngithi ngafika emcimbini kaMavava egade udwende ngesibhamu solahla, iyona into eyijabulelayo ugay leyo, yabo. Ugay umuntu oyifunela i-trend, ugay nje umuntu nje, uyabona, umuntu nje, umuntu nje ugay. So bathembele kugay, akanatwa uMcineka, uyabona. UMcineka uphila ngayo lento le, ibhizinisi lakhe. Futhi uNkulunkulu wami, ngenhliziyo yami emhlophe, ngiyafisa ukuthi ibhizinisi lakhe liqhubeke liye phambili, uyabona. Kodwa manje iphutha lakho lilodwa alenzile, ulalele lo muntu othi happy birthday to you, happy birthday, uyabo, bese mina engashongo leyo, engaculanga lawo masimba engoma, bese bese ngathi mina ngumuntu obhedayo, uyabona. UMncane uyazi kahle naye, angixabene naye. Ibhizinisi la, mina ibhizinisi lami ukuthi ngicule, ngiculela abantu, ngigqoke ngiswenke, ngigqokiswa ubani, ukhathi noDupsi athenga amabhinca, bese ngihola mina ukuphela kwenyanga nasemabhizinisini engiphila kuwona athize. Naye uMcineka ibhizinisi lakhe eliyenza ukuthi aphile, ngoba ewumnumzane nje ohloniphekile, enomndeni wakhe eqondile, uyabona. Uphiliswa ukuthi wenza umcimbi wempucuzeko, aqashe umaskandi, bese bambe intshontsho. Iyona mpilo yakhe ayiphilayo leyo. Inkinga la ikhona njengamanje, njengamanje lesikhathi lesikhathi bengihlasela ngebhamu, babe ngithi mina ngiyaqonda ukuthi why bebengihlasela ngebhamu. Babenza ukuthi ngingafiki kubalandeli bami kuze kuhlwe, yabo, bese amaphoyisa kamasipala, ngoba waphuma wonke wonke amaveni lapha eThekwini, umetro police wonke waphuma laphana, wahamba wayongi-attenda, wathi isimo sami, wafika wathi bathi amaphoyisa sekuyi-high risk njengamanje, ungabe usangena, uyabona. Lesikhathi ethi angabe ngisangena, ngagcina ngingabonanga abantu bami ababengilindile workshop, uyabona. Babevimela ukuthi bona bafisa ukuthi mina ngathini, balekelelana nalomuntu othi happy birthday kubo, ukuthi lo muntu othi happy birthday kubo umuntu ophila ngamaplan, uyabona. Njengamanje uMcineka wenza ulife, bengiqala ukubuka ulife mina, angiyibukile amasimba ka life mina, angiyibuki leyo nto leyo, angihlaleli ifoni mina, yabo. Ingakho mina ngizala, ngoba ingane idinga ifocus, idinga ukuthi ubone umuntu wesifazane umhalele, bese ufocusa kuyena futhi ngendlela e-right, uyabona. So manje angayibukile yonke into yazamafoni, angiyibuki mina, uyabona. Uthi khona njengamanje mayiveza uthi khona umculo kaMaskandi uthi usespende imali eningi for impucuzeko. Uspenda kanjani imali eningi for umcimbi wabanye abantu, yabona? Njengoba uspende imali eningi for umcimbi wabanye abantu, uma lo muntu okuthiwa uspende imali eningi for impucuzeko kumanje, yezwa, asinayo isho noma impucuzo kuzoba khona noma ngeke ibe bikho, ngoba njengamanje laba bantu benza inkohlakalo, bahlukanisa amabhinca phakathi, bathatha igcokama, amabhinca aswenka njengegcokama onke jikelele, bathatha igcokama balibandlulula. Asinayo isho noma impucuzo kuzoba khona, ngoba labantu bahlakaza amabhinca phakathi, kodwa futhi bahlela imicimbi, uyabona. Uneshow, so lo muntu kuthiwa usespend imali njengamanje ngomcimbi wempucuzeko, uyabo, kumanje, uyabo. Shoot, okay, awuyibuzi ukuthi lo muntu uma inominathiwe noma inominathiwe kuphi. Lo muntu okwazi ukuthi aspend imali ngomcimbi aqashwe kuwo esaya kuwo. Akwazi akwazi ukuyiphekela amadombolo ayowadla emzini. Eh wenze njani uma kuthiwa unominathiwe lowo muntu? Wenze njani uma kuthiwa lo muntu lo khona lapha khona? Uyangizwa? Wenze njani? Uyabona? So eh umcineka uphahlukile izwe lonke libuka wakhuluma izinto eziyimfihlo wathi yena mina kufanele ngifonele amantombazane waphinde futhi wathi yena ngomlomo wakhe wathi mina ngifonele hey madoda ngisiza ukuphathwa yini lapho msuni ezinje hawu lalelani madoda eh wathi yena khona umculi uyangizwa ngithini lalela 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 hlehla hlehla hey hlehla hlehla hey asebenzi lonto leyo isebenza apha ayisebenzi la hlehla hawu okay uthi yena ufonelwe umculi kaMaskandi wathi sengispende imali engaka sengispende imali engaka ngomcimbi wempucuzeko uba lo sispende imali engaka ngomcimbi wempucuzeko ungasipanda unganebhizinisi kithi umculo thina sithola imali ngokuthi siqashwe siyoculela abantu mina umsebenzi wami nje ukuthi uma kuzoba nempucuzeko ngithi emagruphini ngithi induna tshela abantu bakho ayiphelele kwimpu ayiphelele lapha ya ngithi sibanibani ayiphelele lapha bese ngiyaphosta ephejini bese beyabona abantu bese beyasuka abantu bonke beya kuphi kwimpucuzeko ubani umuntu ososipenda imali ethi uyidlula ko 50000 iya lapha ugayikipha uyabona so manje ubudedengu bonke uveze yena umcineka umcineka uyayifanela nkosi yami nami uyabo ngiyamazi lo baba uyayifanela nami uneqiniso yabo mina ngineqiniso yabo nje ubungibona mina ngoba ngikhuluma manje omunye umuntu onenzondo yothi hey uyadavuza igcokama uyabona ukuthi ngiyadavuza yabona umcino ngathi uyadavuza kanti lutho akadavuzi uphathiswa imphako manje imphaka ayiphathi ayiphethe akakwazi ukuyiphaka yonke ngoba manje le umphaka azoyiphatha masephaka uyabona engishoyo uyehluleka ukuphaka ngoba uphaka amanga yabo ukhuluma amanga amanga yamhlula kunontshatha lapha akuthiwa bayingxenye yempucuzeko untshatha ngixhumana naye everyday kade ngixhumana naye izolo nje siyodlala ibhola nje nini ngomhla kanani nontshatha i-MC Ntshatha i-team bese kuba eh, igcokama i-team futhi uyabona untshatha nje siyaxhumana naye kahle si right asixabene lento kuthiwa ngihlaza ngipenda ukuthi ngilihlaza amanga lawo ayikho leyo nto xhumana nontshatha mangixhumana nontshatha untshatha uyi uyimember yempucuzeko uma ukuthi ngihlaza mina kuthiwa ngiyangideleli ngithiwa mina ngiyadelela ngithuka abantu ngangithuka abantu kuphi ngoba ngikhuluma iqiniso mina ngathi labantu laba bafuna kuze kuphume isidumbu ngoba benza ibhizinisi ngomculo kamaskandi bafuna kuhlale kuxatshana kumculo kamaskandi ngangikhuluma iqiniso yebo engishoyo bayazi futhi nabo ukuthi ngangikhuluma iqiniso njengamanje bazama ukwenza i-damage control bazama ukuthi nina abalandeli nibone ngathi mina ngiyabheda noma mina ngibona ngathi nina niyabheda yezwe engishoyo bathi bona bekangiqasha noma ngabe kuthiwa ngithini uyayizwa engishoyo benze sengathi noma bezwe ngathi lento engishoyo abayazi bayazi uyabona ngisho ba wrong Mcineka uhlala evele ezithombeni asikho isithombe sami mina nomcineka masikhona siveze njengamanje ngi-artist elikhulu futhi ngu-number one kumaskandi kodwa nginaso isithombe sinomcineka uma sikhona siveze njengamanje ngisibone sibonwe yizwe livezana isithombe njengamanje mina yabo uma ngithi mina ngixhumana noNtshatha siyodlala ibhola noNtshatha next week mhlawumbe ngagcina futhi nakhona ngenxa yalezi nxushunxushu mhlawumbe kuhlehla angazi ngoba uMasondo waziyo ngoba baxhumana noMasondo kakhulu uMasondo uyalithanda ke ibhola uyabona ngiyalithanda ibhola kodwa nje halfway ngoba mina ngiyinkabi eh njengoba ngiyijongo mangithi ngiyinkabi omunye ngeke understand ngiyijongo insizwa yasemakhaya kungenzeka sidlale ibhola ne-MC Ntshatha team kaNtshatha nini next week ngomhla ka-9 so njengamanje eh uma mina nginempi nalaba bantu uyabona uma mina nginempi nalaba bantu ngixhumana kanjani noNtshatha siyaxhumana noNtshatha ku-right nje umkhaya wami uNtshatha wakanongoma futhi mina lento kuthiwa ngiyadela ngihlaza ngiyazi mina Mina mfowethu uyabona mangisuke mina ngisikaza umuntu ngejozi. Kusuke ngempela kukhona okushaya amanzi kuyena, uyabona. Futhi mina ngumuntu wamancoko, akekho umuntu ongazi. Kusuke ngiyincokolela nje mina kumaskandi anginayo inzondo le yangempela le serious, uyabona. Anginayo mina inzondo, uyabona. Ziningi izinto engingayibonga mina. Ngingabonga uNkulunkulu. Ngingabonga uNkulunkulu, ngingabonga abalandeli bomculo wamaskandi, ngingabonga isupport, ngingabonga izinto engayibonga. Kodwa before ngibonge angiveze isizathu njengamanje senza ukuthi ngingabikho impucuzeko ngoba njengoba nami bengikanta nje ngoba angikwazi ukukhuluma live. Njengoba ngikhuluma live ngiyaqala mhlawumbe ngisazophinda futhi ngikhulume ngelinye ilanga. Isizathu senza ukuthi ngingaveli mina kwimpucuzeko. Abahleli bempucuzeko baveza ukuthi mina angicishi icala. Banecala abantu ukuthi bangihubha ngebhamu ngiyi-artist. Bathi benza umcimbi, bathi benza umcimbi, umcimbi wengoma kazwelonke bangibandlulula. Baphinde futhi benza ingoma, babenza umcimbi kamaskandi othi impucuzeko, kodwa futhi bona baphucize abaphucuzekile, bajaha ama-artist ngezibhamu. Uyabona? Bajaha mina ngesibhamu, bangijahela ukuthi ngingaveli phambi kwabantu ngoba bayazi ukuthi nginepower. Uma ngivela phambi kwabantu abantu bazojabula, kube mnandi. Uyayizwa into lento engishoyo? So into exabanisa mina noma into emile umanka, bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashe kwimpucuzeko. Mina ngithi ngeke ngilivale icala bengaxolisanga kubalandeli bami ngoba lento abayenzayo uyayishuthwa ngoba kwakhona abantu bamakhamera akwa-TV yavela isobala futhi necala ngilivule mhlawumbe kuthanga nje. Mina ngihambisana nokundaba yamasimba okuvula icala ngoba lokuvula icala ngiye ngifile ngathi angiseyona nje insizwa ukuvula icala, kodwa ngoba ngihlonipha umthetho ngithe angilivule icala ngendlela ababa wrong ngakhona. Uyabona into engishoyo? Ngilivula icala babe mase ngivula icala bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashe, ngiqashe kwimpucuzeko. Bona abangiqashe kwimpucuzeko icala likhona, beqhubeke belithethe icala esithi lingaveli phambi kwabantu ngoba bona baba necala vele. Umuntu ophula umthetho okhipha isibhamu akhiphele omunye umuntu amkhombe ngesibhamu amsabise aze amoshe ngisho impahla yakhe, lowo muntu unecala. Uyabona? Icala labo ukuthi bangikhomba ngesibhamu nokuthi bangi-attack-a bangilwisa ngiyi-artist ngingalwi nabo. Uyabona? Ngiyacela ukuthi ke nazi ukuthi namhlanje yonke into ekhulunywayo ingamanga. Iqiniso ukuthi nje bona bafuna ngivale icala kuze bengiqashe. Uma ngalivala icala bazoqhubeka bengangiqashi ngoba bona bathe banedile enjalo bona. Manje inkinga la ikhona mina ngiluzi lutho ngokungangiqashi kwabo ngoba mina ngiyaqashwa iviki neviki, mhlawumbe ngino-3 wemicimbi ngeviki. Uyayizwa into engishoyo? Uhulumeni, uhulumeni ngiyafisa ukwazi futhi ukuthi uhulumeni ubaxhasa kanjani abantu abanjengomcineka, abanjengoxolani Mcineka noGay, abanikeza imali ukuthi beyomela amabhinca, abantu abazokhipha ibhamu behlasele i-artist, belihlaselele ukuthi linamandla kodwa amandla elinawo alibakhothameli bona ngoba bafuna mina ngikhothamele bona ngizwe ngabo. Uyabona? Bafuna mina ngikhothamela bona ngizwe ngabo. Uma ngasezwa ngabo bangihlasela ngebhamu, bangivimbela ukuthi ngingayi kubantu, abantu bakahulumeni, abantu benkosi, abantu bami nami njengoba ngiyi-artist abangithandayo. Yebo ngisho benza ibhizinisi ngaleyo nto leyo bona. Labantu abasebenzisa inkohlakalo bafuna ukuthi umasikandi njalo uhlale uxabene, kuhlale kuliwa. Mina kaze ngixabane no Suzanne. USuzanne njalo ngixabane naye mina. Oh Suzanne ngabafica mina besendimeni becula ngo-2012. Mina ngafika ngo-2014. Uyabona? Shuthi nje ake senze iqiniso nje. Shuthi nje mina, shuthi nje mina sengasuka ngilwe no quality nonxubani ubani. Quality ubani ulimit. Uyabona? Sengasola mina ngibhuquzana no limit. Ulimit mayithi uyacula ngithi mina uyabheda, uyabhimba limit, uyabhimba limit. Abafana abancane, khuluma abafana abancane nabashaya ingoma njengamanje. Sengasuka ngilwe nabo mina labafana labo limit. Kanjani? Uyabona ngisho? Oh Suzanne noDlubheke noMfezi emnyama abantu noKhangelani noMjikijelo Abantu okumele belwe ngalesa sikhathi bafika bodwa ngo-2010, mina ngafika ngo-2014 sebekhona. Kufanele ngabe laba bantu baxabana bodwa. Why bexabana nomuntu owafika muva kunabo? Ivukane, ivukane lalike libuka imicimbi. Mina ngibuka umcimbi kanje bedlala omaskandi, ngibona hawu, naba badlala omaskandi, noma ngenalo iqhawe kodwa ngibuka nje, oh, naba badlala amaskandi. Kodwa namhlanje kuyisibusiso kumina lokho, fanele ngibonge uNkulunkulu. Ngiyabonga Mvelinqangi, ngibonga ukuthi kunabantu abayibiza ngey'mbangi zami engabafica emculweni bebadala, kodwa njengamanje balenga iy'thonto kumina, ikakhulukazi njengayo lo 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 ulo lo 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 oqhatha oqhathaniswa nami, yabo. Lo muntu lona mfowethu uyazi ukuthi akazi yena ukuthi uyinhlanhla engakanani kumina. Lo muntu utshela nina, nina engahlakaniphanga, ukuthi hlakaniphani, zibuzeni ukuthi yini eyekodla ubheke nomfezi emnyama ontanga yabo noshilisi nondiya nani nani, yini anake mina. Mina ngafika muva kunabo, ngafika becula uSuzani o Dlubheke olokhuzana obani, baningi nje abacula bebecula ngasikhathi. Mina ngafika muva ngiyivukane nginabo, kodwa njengamanje balwa nami bonke, bathe mbo kumina. Kuyisibusiso lokho. U-Ali Mgubo wacula mina ngangifunda standard 2, uyeze ngisho kuyi-grace. Ngibonga i-grace uNkulunkulu ukuthi ngagcina ngishutha naye kwikhasethe u-Ali. Omjikijelo babe babegidela umgqumeni, ngibabuka ngifunda, angazi ngifunda bani, ngangifunda isikole, ngangifunda eMakhumbuza lapha emango eMakhumbuza, ngoba ngibalekile ekhaya ngenxa yezimpi, ngangihlabana empini, ngase ngibalekiswa abazali, uyabona. Babecula omjikijelwa noshilisi nojava zimnike becula kumgqumeni. Kuyisibusiso kumina ukuthi ngagcina ngishutha nomjikijelwa kanje kwikhasethi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga baba, ngiyayise ngisho ngiyabonga futhi namanje ukuthi abantu abasangibiza ngeyimbangi zabo abasakwazi ukuma, yabo. Nje manje ngikhuluma manje kuzoqhamuka ama-essay, kuqhamuka yonke into ongahle uyicabanga, kuqhamuka ama-essay, kuqhamuka o-life, isiphuhlu so-life kubantu abafika kuqala kunami emculweni, uyabona. Mina ngafika muva ngiyingane nje, futhi anginendaba mina mfethu, ngiphila impilo. Ingakho ngithe mina ngikwazi ngisho ukwenza ingane. Ngeke uyenze ingane une stress, uyezwe ngisho une stress, uyabona, ngoba nawe uSuzani lokhulunywa ngaye lo Suzani lo oqhathaniswa nami mina, ngiqhathaniswa nento nje enge-understand ukuthi yini. Yazi angazi nokuthi unukaphi lowo muntu njengoba ngikhuluma nje, angazi ukuthi unukaphi njengamanje, kodwa yena wazi uzo uhamba uhamba elandela zonke iy'ndaba zami, ethi mina ngiqashwa ngemali engaka, ethi mina nga angihlawulanga, ngamithisa kuphi, ngangahlalo, wazi zonke iy'ndaba zami. Mina ngazi indaba zaloya muntu, uyabona. Umuntu owafika kudala nodlubheka nami emculweni, kufanele ngabe ubhizi nodlubheka nomfezi emnyama, ubhizi nami. Mina nje njengomfana omncane olimit, ngoba ngichazisa ngenza isibonelo nje, ulenga ithonto kumina. Leyo nto iyodwa nje ngitshela ukuthi mina hayi ngiyinkunzi ngisaphila. Isibusiso lento kumina ngoba ngisaphila nje emhlabeni, ingitshela ngqo ukuthi hayi ngiyinkunzi. Bona abantu abangidudayo labo kahle kahle ngaba nginjena, yabona, ngaba nginjena ngoba naye uSuzani lo shiwoyo kuthiwa ngiqhathaniswa naye, loya muntu uyabona ngisho iqolo lakhe loya muntu ukuthi akulona. Wakahlaba, wakahlaba bani mani mani umgodi, wakahlaba bani? Awungitshele, wakahlaba bani, wakahlaba bani umgodi mani, lelela mani, wakahlaba bani? Neqolo lakho umbuka nje umuntu lo ugunsu nje, uyabona ukuthi iqolo lokusuza leli, akulona iqolo lokufenda leli, amasimba nje umuntu, uyabona. So ngilala kutheni ke, ngilapha ekutheni kahle kahle impilo yami noma mina, uyabona, ayifokasile lezi zinto zombangi nani nani, kuthiwa ubani akazwani nobani. Angifokasile mina kuleyo nto leyo. Mina ngifokasile ngijabulisa abantu, ngithi angcono ekhaya, ngithi ugwayi siwubhema sulahle phansi mfana, ngifuna ubange phansi bafana ugwayi. Mina kumnandi nje, siyaswenka, kuba mnandi kuba njeya, ukushona kwelanga siyopheqa, yabona. Mina nginayo leyo nto leyo, yabona, yonke into eyenzeka la okuthiwa ngiqhathaniswa nobani, ngoba ngisho nje ngithi lo muntu othi uSuzani ngendlela desperate ngakhona, lo muntu ufuna udumo ngami ngalendlela ukuthi udesperate, uyabona ngisho unjengenhlanzi yomela amanzi. Lo muntu usengalala ngisho emgaqweni. Makuze ubhova mhlambe ngenhlanhla uNkulunkulu wami ngimvike ashayise ahlafize kubhozo lona onozipho olubolile bese ehamba eqhuga kuthiwa uqhugelani Suzani kwenze njani ethi hayi ngoba ngiqhuga nje ngashayiswa ugcokama ngimba nginegcokama mina siyaxaba asizwani njengegcokama sibanga ukuthi wangishayisa lo muntu lona ngisho emcimbini ngikhona uhlale usuke emile nabalandeli kanje yangikhonkotha engikhonkotha kunamavidiyo aveza leyo nto enginaso futhi isiqiniseko sokuthi ngale ngelinye ilanga lamavidiyo ayovela ezinkantolo ngoba khona lapho kuyothi xhifi khona kimi ngumfo hey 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 khona kuyothi xhifi mhlazana kuthi xhifi ayovela ngisho ezinkantolo lawo mavidiyo engikhombe enza yonke into nana into ngayinaki into nje kahle kahle useless lo Suzan lo abazama ungiqhathanisa nabo ngabe bayiyeka leyo nto leyo bona befocus ebhizinisini benza umculo bejabulisa abalandeli bamaskandi beyeka ukungena ezimpini zomaskandi owumcineka nogay uyabona benza umcimbi kamaskandi ozojabulisa wonke umuntu bephume kulonto ngoba ukube bayazi lento ngiyithatha useless kanjani uyabona angimazi ukuthi unukaphi nje lo Suzan njengoba ngikhuluma njengamanje uyabona angazi ukuthi unukaphi ngoba anginendaba naye ney'ndaba zakhe angiyifuni ngisho umuntu kunabantu mina basemandaba kuthiwa basemandaba engize ngibazi ngala ukuthi hey ngwasemandaba ngwandaba kuphi sebaze babaningi ngakho sengazi ukuthi khona amandaba uyabona ngithi ngoba nginaso isazelo sokuthi abantu kuyenzeka bezonda umuntu ngoba naye lo Suzan lo unazo izinto zakhe nkosi yami ezinhle azenzayo emphakathini wangakubo uyabona so ngenza mhlawumbe ukuthi abantu abamphakathi abanomona abamonazelayo bese bezothi kimi hey amafayela kaSuzana athi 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 ngithi mina usek nalowo Suzane mina ngikho kuleyo nto leyo uyabona nginabantu ngabe kade ngafika mina ngisho khona emandaba lapho hlala ngimenywa kunemicimbi mina ngimenywa yonke into uyabona kodwa ngifiki khona ngenxa yokuthi lo muntu angimthathi serious nakusasa ngase epost uhidi lama post kuze kuyoshona ilanga eposta ngami mina nje lalela lalelani nginitshele mina sengiyavala manje lo maskandi ubona njengamanje noma njengoba ngumaskandi umaskandi kahlahle mina ubizo lwami luwumaskandi umaskandi istati lesi mina ngidalelwe izinto ngidalelwe izinto ezinkulu kunalezi zinto eniyibona njengamanje kusafanele ngibuyise ubukhosi bakithi kwamanqele awu alisiki isizwe kuthiwa kusebukhosini bakwamanqele kodwa futhi sikhona kodwa ngeyinkinga ezithize uyabona asikho ngifuna ukulwela ubukhosi bakithi ukuthi bubuye kwamanqele kunento eziningi mina ezinkulu mina ngidalelwe zona eziwubunsizwa le nto eniyibona lapha nje kahle kahle kuseyimizekelo le seyisitebhisi lesi khulekani nje lo maskandi la ngiyayishaya iginci ngoba vele into esiphiwe kumina ngiyenza kodwa kuseyisitati lesi kusekhona izinto eziserious ezizayo ngisazoba senkingeni nini yabo ngilinde ukuthi la nalapha endlunkulu ngoba lokho kuqwejwana kuqwejwana akuphuma iqiniso liqonde ukuthi iqiniso lithini bese ngibhekana naleyo ndoda eyobe ibekiwe kuthiwa uweke manje-ke omele umdlokombane bese ngilungisa ubukhosi bakithi kunobukhosi bakithi kwamanqele mina kunobukhosi bakwa Mavundla kunobukhosi bakwasemachunwini kunobukhosi base eh eh bakuba boba nombhele umbhense obani angithi yabona anginda kodwa ubukhosi bamanqele abukho kodwa futhi bukhona ngiyazi mina futhi umuntu obuyisa lobu bukhosi mina akukwazi ukuthi isibongo esineqhawe njengami kuthiwa ubukhosi bakhona abukho amanyala lawo ngisazoyilwela leyo nto leyo ngisazoyilwela nto leyo ngoba ngisho isilo umdlokombane ngabonana naye wakuconfirma lokho ukuthi hayi bukhona ubukhosi wakini khona into efanele siyixoxe sazoyixoxa asixoxa ngalezo zinto lezo kodwa siyoyixoxa siyoyixoxa naleyo ndoda eyobekwa lapha ya ebukhosini ukuthi ubukhosi bakithi buya kanjani ngizama ukuthi lo maskandi lona nje enibhizi ngawe futhi ngiyazi nkosi yami niyawuthanda imntalabho kuthiwa khona abantu abaqhathaniswayo nani nani uyabona bafowethu ngiyazwelana nani mina bafowethu nginawo umntalabho nginayo yonke into eniyicabanga engahle niyicabanga ukuthi kwa namhlanje nje ngibulawa i-stress kakhulu hey bafowethu kuvele kuvele nje kwangena ama-message kuphele nenyanga kwena ama-message oh oh baby mama oma beyingane bathi bafuna ubisi bonke kanye kanye manje ba ubisi lufunwa ngenhlamba-ke uma ukuthi Lo muntu awusona straight sakhe. So bafethu nje ngi-frustrated, yabona, njengoba ngi-frustrated namhlanje ngilina ngithola nje ngiqondile, ngi-straight, uyabona, bese nginitshela ukuthi kahle kahle mina ngubani. Mina uma kuthiwa ngumshova enkani kwaba nenkani, hayi for umaskandi, mina ngiyiqhawe hayi likamaskandi futhi. Ngakho ngiqeda le politiki emibe kulohambe ngiqhathanisa namasimba osuzana nina mina ngimbangi nobani, angiyifuni leyo nto. Yazi lento ngiyinyanya kanjani? Abantu bayitshela ukuthi ngumntalapho uma ngisho njalo, uyabo ukuthi ngishoyo kanti ngempela ngiyinyanya leyo nto, ngiyifuni. Ngisho ngoba kade kwa-SABC ngabatshela before ngisayine ngathi angiyona mina imbangi nalo muntu nje, uyabona, inhlamba leyo, uyabona ngisho angiyona imbangi nalo muntu nje. So angiyifuni leyo nto leyo yokuthi kuthiwa mina ngiyimbangi nomuntu nje. Niyayizwa into engishoyo? Ngiyazi ukuthi niyakuthanda into kuthiwa naniqhathanisa uBhekumuzi noThokozani Langa, uMgqumeni noMtshengiseni. Kumnandi umuntu alapho kuthiwa niqhathanisa mina noSuzane, uyabona. Kodwa mina-ke noSuzane esigabeni sami, isikhathi sami njengamanje, lento ukuthi ngiqhathanisa noSuzane ngiyayinyanya ngenhliziyo yami yonke. Hayi ukuthi ngisuke ngijoka lapho noma ngisuke ngenzani, uma ngijoka ngiyonitshela ngizwe ngisho mina ngumuntu wamancoko vele, angiyibikho serious empini. Kodwa leya nto leyana yinto nje angazi ukuthi ngoba ngisho ngithi angazi ukuthi inukaphi ngoba ngikhuluma, kodwa nina ningiqhatha niqhathanisa nami. Kusasa iyobe ibhale uheheba lama essay ingithuka, yenza yonke into lokho, angazi yaqala ukungithuka, uyabona. Kodwa lento iyafika nodla ubheke nomfezi emnyama. Mina ngifike manje emculweni, uyabona, ngiyadlula futhi emculweni ngoba ngicula nje ngiyiqhawe lenu, ngisazoba iqhawe lenu ngenye indlela, yabona bafowethu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu mabhinca, ngiyanithanda, uyabona. Sazodibana ku life lapha kodwa kungekho serious kanje, kuyangihlula ukuba serious, hey, iyangihlula leyo nto. Kodwa bekufanele ngiveze iqiniso ukuthi mina angikaze ngifonelwe umuntu kuyimpucuzeko, akaze ngifonelwe umuntu kuyingoma kazwelonke. Bengitshela ukuthi badlala igame, ngithi hawu sekunjalo babhemu, hayi akube njalo. Kanti labantu hayi basetshenziswa yipheshi ngemumva, lelo pheshi leli basebenzisa ngemumva lisazobafaka ey'nkingeni. Mina ngifuna ukutshela, ngifuna ukunitshela iqiniso, ipheshi lake langigadla ngongizwe baphi kwaguqo kwaguqo ngizwe Mchunu ubunamba bani wena. Ngizifikela ukudabuka uma ngibona uMcineka eqamba amanga. uNkulunkulu wami angawajwayele ngoba akaqamba amanga uMcineka, aphinde ayiphikise ngenxa yokuthi umele umelelwe yipheshi ngemumva. Kwayisho lo Ntshatha umfo kaNgobo wathi nginepheshi ngemumva, uyabo, nginepheshi ngiqashwa kwa-SABC. Kuthiwa hawu siyakubona uyagcoka, uyagqoka, ugqoka kahle mfethu, amabhinca agqoka njengawe, sicela ukwenza ishow nje, ishow ngawe. Nangempela yaba khona ishow, kwaba mnandi. Yaqhamuka ipheshi lathi ipheshi siba ngobukhosi bomaskandi, ngifake nami lapho langa laze lakhohlwa ngisho ukusayina, uyezile ngisho. So nje uyabona lento ukuthi ngempela abafana bakithi, mina ngikho le nonsense yenu eniyikhuluma lapha ey'ntweni zenu manihlangene, ikhulumeni niphelele lapho, ningayimatanisi nami. Mina ngumshovu ingane ngoba nenkani, ngumthandeni ngisho ngakini ngiyofika ngigiye mina, uyabona. Wonke umuntu, wonke abalandeli bangabami. Mina ekhanda lami khona ukube mina nginakho ukuthi abalandeli akubona, yabona, ngoba ngithi abalandeli bonke bangabami, ngangeke ngifike mina kuyingoma, ngangeke ngifike mina kuyigcwalisa imabhida maqede kuhlukana inkundla phakathi. Yahlukana inkundla phakathi kubantu bakahulumeni lapha ababehlangene lapha. Ngiyazi nanikhankasa madoda, yabo, nanikhankasa madoda, nikhankasa, kodwa manje nabhejela ihashe wrong. Nanti ihashe eligijimayo, umthandeni umfo wamanqele, umshove enkani kwaba nenkani, igcokama elisha, ilona hashe eliwinawo lelo. Nabhejela ihashe wrong labantu benu gcwalise lapha nongikhongolose. Bayangithanda abantu bami, bayazi ngiphila iqiniso, ngiyijonga ngiphila ukubhinca futhi angiyitsheli ngokubhinca bami, yabona. Ngiyinyoni ngisho isingisi angisikhulumi.